asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokusethi nezinto amavasha abahlosile bathi uzokhuluza ugogo bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bungayesethi wewo siyakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga kwathi ngithi kunina benkashana kamenzi yaphuza umlazanga ameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bokucima ngamanzi nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulelo mashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula tshatatsha utshatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kavaphi uvaphi kaNokhonje uhlala kuyintokozo ukuthi sifike la kwi-channel ethu enkulu impunga yesintu TV la sifundisana khona izinto ezithinta isintu siphinde silekelelane kwezinye zeenkinga uthola ukuthi thina njenganabantu siyabhekana nazo sike sisenzeke isiqiniseko sokuthi siyabalanda abantu esikholelwayo ukubona ukuthi bazoba nalo usizo leqiniso kubantu ngoba okubalekile ukulekelela abantu ngeqiniso yebo ke akukho soka lingenasici amaphutha ayenzeka kodwa uma umuntu akufanele ukuthi ngaso sonke isikhathi uhlala uphila ngamaphutha bese uthi wena akhosoka lingenasici namuhla ke ngihamba nomgqilazo bathakathi mnewethu akikubingelele ngiyakubingelela mkhulu impunga yesintu tunakandaba lobingelelayo ke umshana wakobhungane ngokweqoyi lokuzaleka ngizalwe insizwa kaMthetho Konyambosi baba mnewethu ngiyafisa nje sisike nje kwelijikayo ukuthi umnewethu usebenza kanjani isizathu ababukela abasha kufanele baqonde ukuthi inyanga ukugobela umthandazi usikhathi si cha ngibonga ithuba mnewethu ngokusebenza angiyona inyanga mnewethu futhi angiyena ukugobela okanye ngithi isangoma kepha ngumthandazi ngisebenza kakhulu ngengilosi yokukhuleka ngengilosi yamanzi mnewethu bese kedwa ke kusa kanjalo mase ngimema nengilosi yasezulwini ngoba mnewethu amanzi ahlambulukile la kuhlala khona ingilosi zasemanzini obvious nasezulwini ziyakwazi ukuthi ithole indawo ifike ihlala kunjalo naso namuhla ke babukeli bempunga yesintu TV nizosixolela ngoba ulimi lizothi ukuqina kancane la kwi channel yethu sikhuluma ngezinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo siphinde futhi sikhumbuzisane nangezinto othola ukuthi sadalelwa zona umkhulu womkhulu ezihambisanayo nenyama yethu negazi lethu kunjani yazi khona enye insizwa eke yavele nje yaphunyuka mayiphunyuka umgqilaza bathakathi engase ngibona mina ukuthi hey lensizwa le yebo yona ikwenza ngokudlala lokho kodwa uma insizwa akufanele ukuthi mawuphunyuka ukuthi uyazi lo kudume mnewethu hey akufanele ngoba manje uma uyinsizwa uzophunyuka ukuthi hey madoda kunamabhawuda axegayo enjinini ngikukhomba ukuthi khona la kushoda khona lo muntu usuke edinga imbiza ukuze kufaseke lapha ngemuva bese kubheka phambili kunjalo ngendlela ekuyiyona kunjalo nisixolele babukeli kodwa sifisa ukuthi sikwazi ukuthi selaphane kahle ukuze sizothi sizigcina izinto zemsamo yasemakethi kodwa nenjabulo okuthini ikhona uzokhumbula ukuthi la khona abantu abaganiwe thina ke siganiwe nomgqilazo bathakathi kunjalo ngiqamba mangani mina hayi mnewethu kwakuyisemini kampani sisinelwe mnewethu ilanga mnewethu ilonela lufakazi saqholisa impela kunjalo kwambiwa nje xawini mnewethu kwasina impela manje ke yingakho ke sizokhuluma ngalento esizokhuluma ngayo ngoba bakhona noza kwethu ekubalekile ukuthi
bazi ngezinto ezifana nalezi kukhona umuntu othola ukuthi insizwe iganiwe kodwa manje ayazi ukuthi ukuze izinto lihlale zilungile kufanele yenze njani kukhona umuntu la omakoti oganile unenkinga kodwa inkinga zakhe akazi ukuthi uzozixazulula kanjani akufanele ukuthi indoda izifuna ukuphakelwa kwenye indawo ekubeni isintu sithi indoda eganiwe kufanele ukuthi iphakelwe ekhaya ngiphethe imbiza la ikhekhe lami ngiyadideka mnewethu mawuthi ikhekhe lami usho ukuthini ake nginike wena njenganomnikazi wayo ngiyabonga mnewethu uma sithi ikhekhe lami lembiza le iyini siza umuntu onjani cha mnewethu ake ngiqale nje la ukuthi uvideo okanye kwama-video seke sawaqopha sike sakhuluma ngamakhambi ngezwa ezinye zakithi ivukulaka sithi ushembe musufunge isifungo kulobunazalethi indaba amakhambi uyishiya phansi kodwa ke mina wethu ngase ngibabhlungu ukuthi bayikhuluma kanjani into enjalo kodwa kuyenzeka mina ukuthi umuntu akhuluma into ngoba eshoda ngolwazi ngicela ukubuza mina wethu angcondo wababuza labo bantu ukuthi amakhambi maphi yebo so manje wesilungu noma wesintu uma kwawesintu kungana wesintu ngabe lokho ngempela kwashiwo yena ushembe manje ke mina wethu ngithi namhlanje ke asizokufakazela okwamakhambi esasikhuluma ngawo ukuthi amakhambi anjani ibona ke futhi ekumele babuye babe neqiniso babuye ukuthi kumele baxolise noma benzeni baphinde futhi bakwenze lokho namhlanje siphethe amakhambi ke kwakuyona esasikhuluma ngawo kulama video esawaqopha kunjalo so mina wethu la ngiphethe ukhekhe lami la imbize sibiza ukhekhe lami le igxile kakhulu kubantu besifazane noma sithe siyikhanda sayikhandela ukuthi abantu besifazane abaganile emzini ukuyovusa imizi yezibongo ezithize bakwazi ukuhlala bakhululeke ngoba abantu besifazane emnotho bahlukumezekile behlukunyezwa abantu besifazane kunjalo uthola ukuthi umuntu mhlambe okanye umama wasekhaya usenezinto engekho kahle esimeni sakhe okanye esithweni sakhe sobuntu besifazane uyibona indaba so manje sekunezinto mhlambe ama discharge into kanjalo mhlambe methi uyohlangana noma ekhaya sekunephunga livele angazi liqhamukaphi lento mhlambe izigcine isiyenza ubaba wasekhaya igcine semsola ukuthi mephumuleza miphalisha yena kuba nezindlela ezihambayo so manje sophilisa abantu abanjalo ke lamne wethu mhlawumbe ukhekhe lami yini ayenzayo kumuntu wesifazane umsiza kuphi ngoba ngichazile ke mnotho ukuthi ke ukhekhe lami usebenza kakhulu esimeni sokuthi mhlambe mune discharge uyayibona into njalo noma mhlambe kunephunga elilokele ikuhlasela njengomuntu wesifazane eliphumayo la esithweni sakho so manje noma mhlambe kunamanzi ahlala lokho ephuma ongaqonda ukuthi abangoyini okanye avilaphi so ukhekhe lami kufika ezolekelela esimene esikanjalo alwe lapho ukuthi lo discharge sokuhlupha okanye lawo manzi okanye lelo phunga mewukuthi mhlambe into ethize isilonde ngaphakathi ikwazi ukuthi ikhahlele konke ukungcola noma udodi uphumele ngaphandle uhlala ujabule ekhaya noma omunye umuntu uzozibuza ukuthi kuyabuyana ukuthi Manqa mnewethu ngasaba ukuphendula phela wena mnetho odidiyele ngoba umbukeli lapha mhlambe yena uyafisa ukwazi ukuthi kuyakwazi phela ukuthi kubuye ukuthi Manqa yakwasingasho ukuthi phela ubuyele emntombini akekho umuntu ubuyele emntombini kunjalo mnewethu kodwa uyafisa ukwazi ukuthi kuyabuyana ukuthi Manqa mnewethu sengizophendula nje ubusongibuzile nduna kandaba kodwa engakusho nje ngathi mina ubaba umeshaya inkomishi eyodwa yetiye mhlanga mekuthi usejwayele ukushaya eyodwa inkomishi yetiye kodwa mhlambe nezu4 nezintatha ngayithokozela ngalelo langa wemne wethu kukhona enye la imbiza kuthiwa lesiqopha mlando esani sona samadoda hayi samadoda uzokhumbula ukuthi sikhulume ngensizwa la ephunyukayo ayifuneki insizwa ivela iphunyuke nje amabhawudi aqaqekile amabhawudi leyo nsizwa kufanele ukuthi ichathe mne wethu ukuze amabhawudi afaseke wensizwa uyabona isinkwa udoti uyabona irice udoti uyabona ama yogurt lawo esiwathandayo o mayonnaise zonke lezo zinto odoti mina ziyasilimaza thina njenganamadoda
uma indoda ujwayele lezo zinto kubalekile ukuchatha ukuze amabhawodi ezokwazi ukuthi afaseke ngendlela kuyiyona. Kubalekile mnewethu uma uyinsizwa yabona amadumbe izona zinto lezi ekubalekile ukuthi sizidle. Sihlala sizidle thina njenganensizwa. Isobho, inyama, yabona lento eziqinile, uphuthu, zonke lezo zinto. Amadumbe ayilekelela indoda ukuthi isidoda sayo sikwazi ukuthi sibe namandla. Sishube. Uyabona lonto? Izona zonke izinto lezi mnethu kubalekile ukuthi ngempela sifundisane ngazo. Ukuzikhuluma kanje ngoba vela kuzona izinto eziyihlazo nabo makoti bayahlomula. Ngoba uzokwazi ukuthi indoda yakhe avela iphekela amadumbe. Uyabona lonto? Avela iqabhisela inyama iphuza isobho. Ayiphekela uphuthu angayiphekeli ilayisi. Ilayisi mnewethu lakhe isilonda la. Nesinkwe esimhlophe. Sakhe isilonda la eqolo. Ugcine uthola manje noma usuka mhlawumbe endini yokuyikhulula uzokushibilika ngathi amanzi. Kanti manje uma uyikhulula ufuna ukuthi gqi. Uyabonakala mnotho ukuthi uyinsizwa kuphuma isiqi yabona ukuthi gqi noma kuyisetoilet lasendlini kodwa uzothi ukuthi gqi yabona. Yabona khona insizwa mnewethu. Kunjalo mnewethu. Manje mnewethu kunomuntu la mhlawumbe uthi induku yakhe iyahlupha. Iyakhathala. Imizwa. Uyasizakala la mnewethu. Ezinye izinto mnewethu yabona kube kuhluphe mhlawumbe mase lihloniphisa ngoba omunye umuntu akezwa kahle. Ukafuna ukuthi into iqonde ayizwe kahle. Uyabona? La ukuthi induku mnewethu. Ngiyabonga mnewethu. Ekhathele. Iyakwazi ukuthi ilungiseke la. Ha mnewethu ngobulizwa ndinegama lithi siqopha umlando. Suke kuqosha umlando la mnewethu. Kunalabantu besifazane bangixolela abantu besifazane mhlambe abenza lento engizoyichaza. Abayigebengu mnewethu uthola ukuthi mhlambe indoda iyamthanda, iyafisa ukuthi babe nabantwana futhi imphethe kahle. Kwesinye isikhathi uthothi imhlalisa emafletini okanye mhlambe imhlalisa kubo imenzela yonke into mnewethu. Uphatha ngisho iPhone into engayiphathi ngisho kwayimini. Uyayibona into enjalo. Kodwa behleli ekhaya engasebenzi. So manje mnewethu kodwa manje uthothi inkinga eyodwa agqilaza ngayo indoda mhlawumbe uyajova. Uvimbile lezi zinto ezenziwayo lezi ezafika nabamhlophe zokubulala isizwe. Yabona kanti ngalesikhathi ejova uyayilimaza le ndoda le. So lapho ke mnewethu ke isiqopha umlando sifike silekelele lapho. Fike sikhahlele wonke lo shubise lesidoda lesi esakho ngalendlela emangalisayo. Yabona ukuthi ngalesikhathi ejova khona kunjalo kodwa mufika fike sikhahlele wonke lo mjovo sifike sihlala isizwe. Phele konke ukurobha mnewethu. Anganisho kulabo abaganiwe. Kulabo mnewethu abaganiwe. Kodwa funa labo abafisa ukuvisa imuzi kodwa ngokuthini bahleli nezigebengu endlini. Sesiqeda lokho kuganga lokho. Uyabona ukuthi umuntu anoma efaka isandla ephaketheni asifake ejabulile mnewethu angafaki isandla kodwa manje athi noma esikhipha asikhiphe esikhala. Uthola ukuthi uyabafisa kuba nabantwana nalomuntu yena lokho ephikile lokho ethi mhlambe hayi mhlambe inkinga ikumina noma ikuwena kanti uyazi nokuthi uyajova. Sesikhuluma ngalezo igebengu ezinjalo mnewethu. Nalaba futhi abaganile mnewethu uma ukuthi mhlambe ke khona la konakala khona iyakwazi ukuthi ifikilekelele endodeni. Yebo. Mase kuba ukuthi ke mnewethu mayelana nokuvusa induku. Induku mnewethu uyayivusa ngalendlela emangalisayo. Kodwa ke mase siya lapho ekuthenini ke ufuna ukuthi kube mungene nje ngokuhlwa uphume nje ngenhlamvu yelanga. Mnewethu mnewethu kunopowder sikunika wona esithi ukapteni indoda eshaya. Kufanele uphathe ngelinye ilanga kodwa ke ngoba sebezwile ngawo bazokwazi ukuthi nabo bazifunele kunjalo mnewethu. Uyabona mase kuyileyo combo ke mnewethu ugila imanga mnewethu uma ngene ukushona kwelanga uphuma inhlamvu yelanga ubheke ngawo mabili. Ithi iphuma nje inhlamvu yelanga ubheke ngawo mabili. Mgelazi ekhaya ke mnewethu kuba mnandi kanjalo. Kunjalo mnewethu kuba khona injabulo. Akusizi ukuthi ekhaya ube nemali yonke kodwa manje mase kuthiwa kuyiwe ekamereni ufike uthola inkinga. Mnewethu yabona umuntu wesifazane uma igana insizwa. Ukudla usuke kuthola kubo. Wespoon. Uthando usuke lithola kubazali bakhe. Mnewethu. Kodwa khona lento asuke engayitholi asuke ethi uma yakogana. Asuke yoganela yona.
iyona ke lento ebalekile kunjalo ngasonke isikhathi uma uyinsizwa uzisukumele uma uyinsizwa mina ngizokhuluma yeah mama singafika lapha emotweni yamakhehla khona imbiza engiziqhabula yona uloku nje qhaba engilonke nje iqhaba umnewethu ukuthi igazi lami lihlanzeke ngibe right nje uyabona anginayo lento ukuthi ngoba nangu manje ngiyakholwa sengobambelela ke manje yonke into iBhayibheli ayi hayi mnewethu akhambi kanjalo mnewethu iBhayibheli ekamereni la kufike kuphele khona incwadi hayi kuphela kuba inhlaliso lifike libe blank mnewethu uyabona umsuzo lokuthi uzoliphatha njalo livele libe blank ekamereni ngoba abantu abaningi bahlupha mgqilazi bathanda ukuthi umuntu nomeke ekamerweni kade benayo umfazi esontweni uxoxa kodwa into zasesontweni ekamerweni hayi mnewethu akhambi kanjalo funani into zasesontweni ekamerweni kade niyenayo esontweni ayigcine ngale phela la kudlelwa khona hayi ngempela siphele uma kwangena ekamerweni kuxoxwa yasekamereni asayena umfundisi ekamerweni awuye umfundisi awuyona inhlalisuthe ekamerweni usuke usuwena usuke usuyinsizwa lapho usuke omunye umuntu ngokufanele ukuthi kucace ekamerweni ngoba ngempela lento umnewethu eyiginqimizi le thola ukuthi manje wena nasekhaya umzalwane ekamerweni umzalwane ukhuluma ngesonto ekamerweni ekamerweni akukhulunywa ngalezo ayakhulunywa mnewethu ngoba phela manje umama uzogcina sekhonjwa kamakhelwane nayo kuthiwa akasapheli lapha kamakhelwane angithi ukanti ayifuneki leyo nto wena mnewethu umama afuneke ahlale ekhaya la suke lamagceke la suke ezoganela kuwona ngoba phela uzovusa umuzwa la ekhaya uzovusa kanjani umama umuzwa namusa uhlezi uphethe iBhayibheli ngisho nasekamereni mnewethu yabona kuzofuna ukungizwisa mina mnewethu ngifuna ukubona ukuthi uyabona awuzofuna mnewethu ukungizwisa hayi mnewethu ngakuzwisa nje mnewethu ngokukhulu ukukhuleka angokukhulu ukukhuleka mnewethu ngikuhlanganisa mnewethu uyabona insizwa kufuneka ingahlaliseki insizwa kungabe ukuthi insizwa ngempela ihlala nje kwi-TV kuze ukuthi ke koshawo 12 iganini hayi ngeke mnewethu ufuna ingahlaliseki ngoba even nabo WhatsApp labo mnewethu abafuneki muyinsizwa ukuthi kuze kushaya u10 uWhatsApp wena ukhona umama ekhaya usehleli uthelinde wena ubhizi no WhatsApp ubhizi nama group hayi mnewethu ayifuneki leyo nto akufanele insizwa ingahlaliseki mnewethu mnewethu kuhle makuthi insizwa ihlaliseki manje mnewethu kabantu ke uthi umuntu mina ngisegoli ngiyalifisa ikhekhe lami isiqopha mna ngiyasifisa ngisithola kanjani kulaba bakude ke mnewethu sike sisebenzisa uPex sike sithi umuntu usicela siyele kuPep oseduzane naye asicelela iPex number so mase sitholela iPex number uyobe sesisendela ke kwaTap athi yena ubani wakabani na iPex number 8 so ucela into e1 no2 no3 so from lapho ke thina sebe sesisendani ama banking details la izokwazi ukuthi athumelele khona imali ukuze sizokwazi ukuthi simfakele impahla yakhe asifakelwa imali kaPep umnethu ngicela ukuthi ngikucizelele lokho kubantu ngoba baningi befona bebuza ukuthi imali iyafakwa yini kaPep imali thina sifakelwa kaPep umnethu uzithumelela nje ngqo kuma banking details so kwaba segoli ke njengoba ngizwa ngomhla ka5 mekuthi khona abafisa ukuthola iwasho okanye imbiza bangakwazi ukuthi ke bathumele imali basho ukuthi ucela imbiza ukuthi nokuthi okanye iwasho ezokuthi kunimese ngifika khona bafike izinto zabo bayithole mnewethu asiqinisekise konke ke mnewethu sekusemome sifike la sizobatshela ababukeli bempunga yesintu ukuthi mhla zihlanu uyafika na kanjani eGoli endaweni ethile nasendaweni ethile mbukeli wempunga yesintu TV siyacela ukuthi uthathe lo mfanekiso oqoshe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu inombolo lezo lokuzibona ezamgqilaza abathakathi uma ukuthi uyazifisa lembiza uyafisa ukulekeleleka uyafisa ukuthi uhlala uphilile uyinsizwa nawe umuntu esifazane uyafisa ukuthi ulekeleleke mshayeli umgqilazo abathakathi kule nombolo bese ke siqhubeke subscribe ku channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga